Ingono yomsamo no-Dr. Vivi Omkhize. Ake asithe ithuba ngempela sibingelele khabazela sithi nje asibingelele namhlanje sikhuluma ingono yomsamo ninjani kodwa emlambo muni. Sibingelele mama kwaKhoza, siyabonga, siyaphila emnyambo munye. Ngithi namhlanje mama kwaKhoza ngemfihlo yemfihlakalo yakho nobaba ngesabelo semfihlakalo kaMbengisi namathongo ngithune ngifile. Ungigone emfihlakalweni yesakho isibeletho wangibeletha. Wagcina kufanele ngenzelwe imbeleko. Ngakhala ngifika wangifaka phakathi kwezingalo wangishosha ingono yebele ngancela kanti sungcinisa umsamo kade ngibambelele ngikaba. Pho angikuthi singani ngikudumise ongenani kanye nje. Inyanga yabesifazane abantu bempihlo ethiyoze simiyele koba bamkhulu ngaphesha kwegcwaba sifuna singayitholi. Noma wakhoza uqale kamnandi wabeka ngobaba ngomfowethu ushona sekasi. Okubalulile wabandula ukhoni ukuthi nangu wesifazane obengumama wakwakhe. Emakhaya sikhule sithi umfazi umuntu wesifazane uyabelwa uyaphiwa. Nakuba sikhala siyisizwe usele kodwa owesifazane okungumama nathi mlambo munye kumsamo institute sengathithi inkosi yami akuhlanga ngihlanga. Usibonga ngoba uzandile Tembe abesifazane badonsa intambo babafolosi Ukhozi. Umama wakhoza uDudu isikhukazi esimatshwele siyaqeketha nje naso sihola uhlelo sithi jabula ujule. Umelansi uyaqoqa ezaleni abibiyele abuye athi wena osihle thaba bese kuthiwa bese sijabulisizwe. Sithi siyabonga bomama abantu besifazane. Ngeke ngimshiye untombi encane isalwazi esangilethe emhlabeni ngonyaka omama abantu besifazane ababe mashangawo ngo1956. Ngeke ngimshiye ngaphandle untombi njani owangikhulisa engisaphila ngengcenye yakhe namhlanje anginelisa kona. Bengamshiya kanjani uManthuli owaletha umaduma okuyena ongumfazi wasemlambo munye ekwanthuza. Bese ngithi emsakazweni sabantu bafunda sabantu mawuyile mahlango usaphila. Ngiyabonga mama ngoba walimela iqiniso wathi ngeke ngifakaze ngamanga ngoba khona okuneqala libo fana fakaze wathi ngeke ngikwenze lokho. Bese ngithi ke omama bonke besifazane jikelele asingabangcono sibathuse bekani sibathuse njalo ngoba bayinzalo la sithi sifike siphume khona siphinde sifune ukubuyela khona futhi. Kwenza kumhlobo bana bonke baseNingizimu Afrika nabelaphi bendabuko kufika owesifazane mlambo omunye ufika nesimo esijulile uthi emakhosini asemlambo omunye angizele ukuzofuna utho nginako konke kodwa ngihlakwa okulanga phakathi kimi. Sengihamba odokotela batho odokotela hayi ama-fibros kodwa kungicakayo lento elanga phakathi nakuba inganyakazi i-heartbeat ngiyayizwa inhliziyo lento iyashaya. Bese sibuza kwabadala bathi ayiwele lapha awu elinjani ngoba thina sazi amawele anhlobo entathu yiwele nje elivale kanye bebabili kube yiwele lo osukumembethe ofuna uthatha igama lakhe kube lesithathu leli beliphelele kumzanyana abayibathi ngesilungu eventual twin syndrome. Manje masinhlazulwana ukuthi cha bobo leli yiwele likuyena okudidayo kulomuntu wesifazane ukuthi ubuyikhulume lento kuyena ezokhala amanzi gobhoza amanzi emadlebeni bese avele eqekethele umuntu ophambi kwakhe indaba udlule lapho athi uyafika esilisa bathandana izinto ezintathu shelele usebabeki usehambile. Inkinga lena eyifihlakala mama wakho ukuthi kukhona iwele eliphila kuwena ngaphakathi. Yebo. Uyayibona le ndaba manje
ilemfihlo esizifunayo imihla namalanga unkosazana ke lona uthe useyobuya kwenziwe njengalokhu kuthiwa kwenziwe ukuze ahlanganiswe newele lakhe bese kubonakala ukuthi ukhona lokusumayo uvuthayo uyobeke naye ke sesho bese bona ukuthi ngakube iqiniso lokuphi lokho kuchaza ukuthi kunobuwele besimo obukhona lokho kuchaza ukuthi abantu besifazane isikhathi esiningi kuyethiwe banenyama la ngapha bahambe bayohlinzwa kanti lezo zinyama lezo mhlambe zisuke zicoxa indaba mhlambe kokunye okuyimfihlakalo esingayiqondi thina sidlule la uyazi umuntu wesifazane unenkinga ekhona ekuyena athe sase lapho abe umumathi izinyanga ezishagalolulu kukhona lento ephila kuyena eyophuma ngesilanga ibe isidalwe esiwumuntu esiyokhula siqekethe kuthi ukhoza kuthi umelana ukuthi sasiphila kanjani lapha ya esinye sifike sigubezele esinye sifike sithandele kodwa kuseyifihlo konke lokho umuntu wesifazane okwakungabonwe manje ukuthi uhleli kanjani angazi noma iphutha mtheni ngixolela ngakhula bethi mama ingane yomfana uyibona ukuthi mina isifiso sibe yiqhutshana bese kuthi lesifiso intombi sibeflat mayiphuwela umama uma kunjalo kusho ukuthi kuseyimfihlo kwayona leyo ukungatholakala kwabantwana nokutholakala kwabantwana uhambe kweyame lapha ya kumama ngoba uma kukhona lesi yasalukazi esisavalile kungakafuni lutho ukuthi umama bathola abantwana siyavala koze kulungiswe lokho umsindo owenzakalayo uthi ungenzeka lo msindo kodwa manje ungaxazululeki ikona futhi lokho okuphinde ukuthi futhi aphinde naye angakwazi ukuthola lokho ngakho nike ngakhuluma lapho mamkhoza ngeso lendlule ngomuzi la kuthakathwa khona ufuya imfene uma segani umama efika umama phela la ekhawufika nethongo lakhe okuyilona lemengamela ukuthi alizosebenza kulomuzi uma lifika kodwa lifikele endaweni engcolile liyangcoliseka bese lingakwazi ukusebenza ngoba khumbula ngesonto elizayo ngiyogxila kakhulu ekutheni umama uyi-holding company namhlanje i-holding company and group of companies yayi ayifikanga nabamhlophe leyonto ngiyoxoxela ukuthi i-holding company kanjani mama ngingena kule nto yokuthi umama umuntu wesifazane uyena kuphela okwazi ukugana afike emzini ongekona kubo athi mefika afike abizwe ngesibongo sakhe kuthi umaqhiliza uyalapha kama maqhiliza yebo phinde futhi okwesibili abizwe ngoyise uyalapha kama manqaka matshe ngiyakama manqaka unqaka matshe yise kama lokwazana nje umuntu wesifazane asibonini asifundini lemfihlakalo enkulu kangaka esifihlele yona ngalo muntu wesifazane kuningi singakugubezela sikubibiyele sisho sithi ufika la ekhaya ukhona izinto azimomente kodwa thina sigijime thina sijapha ukuthi sengathitha ngathola abantwana kanti abantwana kakade kwakusho ukuthi bazophendwa ini uzophendwa umlilo ngokuzongena phakathi kwaleli khaya ewumuntu wesifazane mangikhuluma ngomuntu wesifazane ngikhuluma ngengane encane esukayo kuthi kuyoshayisana kwazi ngokuma sibabiyela sithi abesifazane omama noma sithi mhlawumbe ke laba abekhethelo abanye bathunzi bethu laba ngoba bechaza ukuthi kukhona lento okuyiyona abayiphethe angisonke mama wakhoze lemfihlo bengikhonde nje ukuveza imfihlo yomuntu wesifazane ukuthi ingakanani lihle iqiniso cubunguli kodwa uyoshona kwabamkhulu bakho ungazange wayithola lemfihlo yemfihlakalo ayiyona nayi moment angene nayo emagcekeni uyongizwa ngelizayo isonto ngendlala sengimbiza ke manje ngeholding company ukuthi umuzi uyakwazi ukuvusa usimamile umuzi yakwazi ukushaya phansi uphele ngethongo lakubo uyakwazi ukuthi alethe izinhlanhla ezingekho emndenini mhlawumbe nje umkhizi uqeketha nje mhlawumbe inhlanhla kuyona yakwaNthuzi mhlawumbe yakwaMaduma mhlawumbe njalo mfowethu unamabhizinisi nje yonke into uyakhenya uhambela phezulu akuyona yalini ingakho ke ukuthi mawuke walahlwa umfazi wakho
wathatha umuntu kuyabhidlika kwabanye. Kunaleyo mfihlo esikhuluma ngayo ngithe namhlanje ngichathazele ngokukhala ngalomama omumethe leliwele elingaphakathi. Uyobuye sengixoxela ukuthi kwenzakaleni kwatholakalani ngoba kuthiwe asilungise le ndaba. Uyakazela nawe mlambomunye uyoshaya inombolo uthi 010 007 529465 087 siyasebenza 1100 01000752945 087110055. Enyangeni yabantu besifazane sithi sisizwe nathi esabunjwa abesifazane abanye kajama umjaji Maria kanjalo no Krishna baningi sibabala sibheka amakhulu asekhaya. Siyabonga nambomunye iSchool of African Indigenous Science. Khabazela uyazi ngathi leli daba ungalixoxa sikungungile siyabantu besifazane ubasa umlilo ubeke la ikoba lomlilo sifudumele simbathe oblanket silalele wena nje Khabazela. Ngiwise isithole senkomo engakazali omama ngibanika isibindi basile. Yey. Hayi Khabazela kuhle ubeyayibona le ngisho sibonge kakhulu Khabazela. Ngo 9 kuya ku 12 uhleli no Lady D ku Ukhozi FM.